Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what's happening on the homecoming namhlanje mhla 13 May 2026. Sikhumbule ukuthi uShobani ugcina etholile iqiniso ngalomfundisi ukuthi uyiscam. Namhlanje uShobani uyomqonda ngqo ambuze ngenhlahla amfice umfundisi uyathandaza uze ufaka nezilimi aqhamuke esethi Shobani, in the name of Jesus, just a second umfundisi. Wabe sebuza umfundisi ukuthi ngabe bayintshontsha yini imali noma cha from ebandleni lakho lasemadadeni. Wathi nje umfundisi kumele ngibike kuwe manje. Waqhubeka umfundisi wazishumayelela ngithi usaqhubeka naye inkohlakalo ngoba abantu isebenza ukukhohlakala bacasha ngegama lokukholwa. Athi nje umfundisi uma ufuna iqiniso naye iproof ye-account yami yasebhenki. Baphendule nabazalwane ukuthi uyabona ukuthi awubona ukuthi nginceka kaNkulunkulu leni ithunyiwe. Athi uthando kodwa wayesefana kangaka nalona wayeqola abazalwane basemadadeni. Wathi kufane ngisho nempandla neyekhala. Athi nje umfundisi vele uSathane uyathanda ukubhidliza izinto ezinhle. Wathi nje yingakho iBhayibheli lihlezi lisitshela ukuthi kumele siqine. USifiso kaHlungwane uzobona isinqandamathe sakhe bakithi uqala waphenya konke ukuthi umndeni kaZethu awukho, so uZethu ubehome alone wangena esethi ikwami manje lana. Ngenze uphenyo kabanzi ngomndeni wakho ukuthi awukho wonke. Ancome kancane uZethu ebese ebiza uZethu ukuthi akasondele kuye azocamela ezifubeni zakhe. Lapho uyamhleka uZethu uSifiso ambuza ukuthi ubungangikhumbuli yini? Athi uZethu bengikukhumbula. Athi uSifiso nami bengikukhumbula sithandwa sami. Athi uZethu ngizwa ngisho inhliziyo yakho ishaya ngamandla. Athi nje uSifiso lithini lelo gxuki? Wathi lithi liyangithanda uma izinto zikanjena, liyathanda uma izinto zikanjena. Wavuma noSifiso wathi vele kumele kuhlezi kunokuthula. Asho khona uSifiso ukuthi zonke izinto zizobuyela esimeni lapho uthembisa uZethu bakithi. Wabe esethi yima wo Mahlungwane, yazi ngine-surprise for wena. Kumthusa uZethu lokho azi asho ukuthi kaziphi leyo surprise ngoba yena akawathanda ama-surprise. Wathi nje usephakamise amasokisi njengendoda yomuzi. Wabe esemtshela uZethu ukuthi uzothatha i-loan ebesemakhela umuzi owu-L. Athi uZethu yena wamtshela ukuthi uthanda umuzi oyi-double story upstairs ne-downstairs. Wakhuzwa kwabazi ibhadi uSifiso washo khona ukuthi ise-Bergville lana. Uma nje sike sakha leso stairs imfene izogijima emini kabha. Wagcina evumile lowo muzi omisisi ka7 uZethu wajabula waze wamhaga umuntu wakhe. uShobani usevele wangapholisa amaseko adlulisela epolice station lolu lalo mfundisi oyisigebengu. Nebala wakhuluma noSifiso wambuza ukuthi uyazi yini ukuthi lo mfundisi uyiscam uqola abantu esifazane izimali zabo. Waqhubeka wathi uze abathembisa ukuthi uzobakhela imizi. Washo khona ukuthi ubathembisa izulu nomhlaba. Waze washo khona ukuthi okumphatha kabuhlungu nakho konke ukuthi uma wakhe nawo usengene shi kulento. Wathi nje ufuna ngisho ukudonate ngo-250,000 kwi-profile lena engasile yalo mfundisi. Wathi yonke le mali le imali yesevisi yakhe yayo yonke le minyaka usefuna ukudonate ngayo. Abuza uSifiso ukuthi umzamile yini ukumstopha. Athi uShobani ngizamile. Waseqhamuka nelinye iqhinga lokumbamba umfundisi. Watshela uSifiso ukuthi kunabesilisa ababili ababoshiwe laba ngokugqekezela abantu abadala abahlala bodwa. Okusolakala ukuthi basuke bethunywe umfundisi. Avele wayibona noSifiso leyo nto washo khona ukuthi kumele baphenye ukuthi basuke bethunywe ubani okanye basebenzisana nobani. Wabe esebiza uzakwabo asebenzisana naye. uZethu ukagubheka ulethe imithi kaMpendulo afike abingelele bavume kodwa uMakwanyane uyambona nje ukuthi unjibinjibi. Ebese yasho ukuthi ulethe imithi kaMpendulo ashiye khona lapho endaweni ebiseduze kwakhe. Kuqhamuka uVusi esebuya uyosenga abingelele uZethu avume. uZethu ebesembuza ukuthi esikoleni kuhamba kahle kodwa. Wabe esesho uVusi ukuthi kuhamba kahle kakhulu njengoba esebenzisa ifomula amfundisayo noUZethu lapho bayancuma bakithi. Kanti kuzoqhamuka uMaMkwanyane ephethe ubisi oluzongcisa uMpendulo athi uyamkhuza uZethu ukuthi lelo bisi alilungile empilweni yengane. Ngoba uzigwaze ngowakhe embuza khona ukuthi wazini wena ngengane ngoba unayo awufuni ngisho ukuzalela uSifiso. Wathi uZethu ngalena kokuthi anginayo ingane kodwa ngiyazi ukuthi yini elungile for ingane nengalungile ngoba ngudokotela. Wathi nje uMaMkwanyane nakho-ke dokotela. Wathi nje angiludingi usizo lwakho ukuze ngikhulise ingane yami. Lapho uZethu waqhubeka uthi lizoyigulisa ingane lobisi ngisho ungayobuza noma ubani uMetron noma uThandona umngani wakho lona onezindaba. Wathi nje uMaMkwanyane mhlawumbe ikhona iklinikhi lana oyibonayo. Wathi uZethu mina ngeke ngisaphikisana nawe ngoba bengikhuluma kahle nawe wena wathi wanginikeza attitude. Wathi nje uMaMkwanyane yenza abakho abantwana
ubakhulise ngendlela yakhe, hhayi lona wami. Wathi nje ungalingi ungitshela uburabishi. Waphuma wahamba uZizwe. Nangoku umfundisi nemthandazo engapheli. Lapho uyashumayela abakithi esho khona, oh amen, haleluya. Wangena basindlodlo khona lapho esabiza igama likaNkulunkulu. Bathi nje usuboshiwe-ke umfundisi. Ngokugqekezela abantu besifazane abakhulile abahlala kodwa kulesi sigodi bamangala abazalwane bakhe, bahluleka ngisho nawukukhuluma. Kwathiwa uzothathwa uyiswe lapho ozokhonjiswa khona ubufakazi obunqanda ikhanda. Lapho sebehlahle amehlo phela oMetron waqhubeka umfundisi wathi yena uyindoda kaNkulunkulu yenza umsebenzi wenkosi. Avela ngapholisa maseka amaphoyisa amfakoza nkosi lapho usaqhubeka ukuthi ngiyinceke yenkosi ntombazane esho ephoyiseni. Lasho nje iphoyisa khululeka uzoshumela ejele umfundisi. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukusicindezela notification bell, usubscribe noma usho umbono wakho. Bye.